Kulomnyama Zulu kamalandela mhlokombani kaNdaba wena Zulu owalandela inkomo zamadoda kaSoshangana. Angithathe leli thuba ngikubingelele embukeli lapho ekhaya. Ngithemba ukuthi uyaphila. Igama lami ke ngoKing Tholamasu ungwakwamlambo isibongo. Dabuka umhlaba uyalingana la ngikhona. Ngicela ungakhohlwa usubscribe la ipage lethu yathola Injula Msamo namaphupho, Injula Msamo namaphupho. Facebook page siyatholakala nakhona futhi Injula Msamo namaphupho ila esitholakala khona. Kanti ku Facebook ngiyatholakala King Tholamasu PS la uzongithola khona. Igama lami ke njengoba sengishilo ngoKing Tholamasu PS AK47 isibhamu esinamandla. Namhlanje ke ngithi ake sibonisane ke ngichaze kabanzi mayelana nelento kuthiwa ukhondolo, mayelana nokhondolo luba ebantwini siphila nje. Ukhondolo engizogxila kulo namhlanje ukhondolo labantu othola ukuthi siyaqonywa kakhulu noma bayaqonywa kakhulu, baqome kakhulu, ubone izinto zakho azikulungeli kanti zilele okhondolweni esithola kubantu esuke sithandana nabo. Uma ungumuntu wesilisa ukhondolo lukulandela kanje, kakhulukazi ukuthi uyabona into zakho zingakulungeli, uthi uyabona into zakho ayihambi kahle, noma ngabe umuntu wesifazane kuyenzeka ukuthi into zakho ayihambi kahle, ubathe uyahlanganisa lokho nalokho akuhlangani, bese uyithuka sunamabhadi, uyithuka ungasathandeki, engathi unesicwaco, sungaze ke ungaboni ngasolinye nebomndeni noma nabanye babantu ophila nabo ukuthi bayakuthakatha, bayakuloya, kanti cha abakuloyi, esimeni indaba ilele kuwena. Sike sithi kuke kuthiwe ke mina ngiyisoka, mina ngiyintombi, kanti lokho awuboni ukuthi kulimaza ikusasa lakho kanye nawe uqobo. Kulimaza kanjani na? Uma kuya ukuthi ungumuntu othanda ukuqonywa too much nothanda ukuqoma too much, lokho ke kubuke ukulimaza kanje. Kuyokwenzeka ulale nomuntu ongaphunyelwa isisu, ulale nomuntu into zakhe ezingahlangani, ulale nomuntu emndenini wakwakhe noma emndenini wakubo okuboshiwe nje, kuboshiwe ukuthi into zabo azilungi esimeni somndeni wakubo nasekhaya lakubo. Lezo zinto ke ziwela kuwena umuntu olala naye. Uma ulale nomuntu owaphunyelwa isisu noma owakhipha isisu, lo mntwana loyo uzoku-affecta wena muntu olala naye, ubuya ezohlala kuwena akuvalele into zakho. Ingakho kufanele sikupasobheke ukuhambe singena silala ngapha siphuma ngala siphuma ngala. Yebo kumnandi ngiyavuma, kodwa ku-affectela izinto zakho. Ungabona nje into zakho azilungi kanti kulele kulolo khondolo noma kulele kulezo nyama noma kulele kulezo zinto. Abanye abantu uma siphila babafakela izilwane, thola ukuthi umunye umuntu ulala nezilwane, omunye ubelethiswe izipoki, abafana abafushane, ubelethiswe ichitho, ubelethiswe yonke leyo nto leyo. Uma usufika wena ulala naye, leyo nto iyathatha injengomayibuthi. Wena uma ulala naye iwumayibuthi, uyayithatha leyo nto ibuya ngakuwena. Uzobona izinto bezingalungi izinto zakho kulo kukati wena uyithathe kulo muntu lo obulala naye. Cabanga ke uma kuya ukuthi ulala nabantu abahlanu, bonke laba bantu banenkinga, omunye waphunyelwa isisu, omunye ekhaya kubo akulungi lutho, omunye ekhaya kubo bababelethisa nje izipokwe, izilwane ukuthi nje bangaganwe noma bangaganwa, into zabo zingalungi. Omunye ufakwe izichitho, zihlukahlukene ke izichitho nazo, lelanga soke sikhulume ngazo kuyona lengosi, soke sizwe kabanzi ngayo. Omunye yonke lo muntu, zonke lezo zinto zizowela kuwe muntu olala naye lo muntu. Bengithi ke namhlanje asiyesibheke mayelana nokhondolo